noma isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele mbukeli lapha ekhaya sekusuke ingxushunxushu laphana ke einkundleni zawo ke ukuxhumana ke ngesikhathi ke uSicebi ke inkosi yamagcwama iposta ke ivideo yayo ke ibambana nenye ke yamantombazane ke kubonakala sengathi ke laba abathandanayo kodwa ke abaningi ke bathe hayibo uSicebi ke useyabheda njengoba ke uSicebi ke ezikuni ke ezidlule noma ke enyangeni ezedlule kade nje ekhehla eveza futhi laphana einkundleni zokuxhumana ke ekhehla laphana ke uSicebi ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula ngabe into yangempela yina le esibona laphana ke einkundleni zokuxhumana noma nje umdlalo omuhle mawuqhubeke wale ntombazane kanye naye ke laphana uSicebi abaningi baphawulile ngalolu daba ukuthi ngempela ke hayi i-wrong lento ke eyenziwe laphana inkosi yamagcwama mawuzoyibuka le video mbukeli ngicela ke wehle laphana ke uye kwizansi ye-comment section ufike ucommente kahle laphana usho ukuthi ke ngabe ke unolwazi lokuthi ke into edlalayo noma ke into yangempela ke le yenziwa uSicebi nale yantombazane kule video ke mbukeli engizokufakela yona indaba ke azipheli kwesimanzonzo kepha kuphela ke isikhathi siyabuya next time siyabonga. Subscribe.